ungijwayela kabi lo mfana bhuti. Le ngoma uthi angazi babeyicula ememulweni wakubo kanjani. Manje mabeyicula ememulweni wakubo futhi manje wesebona ukuthi manje akayintshontshele. Le ngoma 2018 ngiyirecord Termination. Ngirekhoda le ngoma 2018. So nje yena uthatha njengoba injalo. Even ngisho ukuthi i-keyboard, i-keyboard edlala la. Ngadlala i-keyboard ngendlela engayidlala ngayo nayo udlala ngalendlela icishe ifane nale edlalwa yimina. So nje angangijwayeli nje kabi yena. Bese umtshela nje ukuthi ngithe hayi kungidakelwa. Umtshela ayeke nje ukungidakelwa. Ukungisanganela. Yeke nje ukungisanganela umsendele voice note umtshela nje ayeke ungisakela, akayeke ukungisanganela. Ukungisanganela befuna ukutrenda. Akeze ko select afika TV bazomnika itrend la ifunayo. Bazomnika udumo lwalifunayo. Alimaintaineke futhi mabe sebemnikile lo select ngoba phela nalo udumo liya maintain. Kungisanganela.